Nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhaphekande ehlala sezantsi ifundazweni zonke khona ke eNingizimu Afrika. Sabingelela la iBlack Life TV igama lohlelo izimpande ezama-Afrika. Igama lami ke Sichaka ngolapha kaluqa insizwa ke zithi Sichaka esishaya impunyela mfoko mancaza kancane ayidedela intombi ihambe yesokeni. Asikena ke bafowethu odabeni osuke size ngalo usuku nosuku kulolu hlelo soxoxa ngezigaxa nezinkinga nezingxakeka abantu ababhekana nazo. Abazi ke abantu banezinto abahamba beyithatha singekho thina mase kunenkinga babuye beze kuthina ngoba sivula izandla. Asiyalalela asijaji sivele silalele lithu abantu bathini. Kodwa before lokho angiphinde ngikhumbuze abantu ukuthi i-pharmacy yethu iyasebenza 24/7 ivulele abantu bonke ukuthi beze kuyo uma beyidinga. Khumbula before sike sakhuluma ngesibambelelo njengamanje ke basiphathele uhlelo olusha mhlawumbe basiphathele induku entsha ebizwa ukuthi izinyembezi zengane. Lezi inyembezi zengane ke ithathelwa esigabeni esithile solunye uhlelo solunye usisi okuwafika futhi la izokhuluma abantu ke bayafona. Remember uma senza into siyifaka kwi-chemist yethu noma kwi-pharmacy yethu isuke ifunwa abantu sibuka iningi labantu abayidinga baseseyifaka kwi-pharmacy kanjalo ke uma sebeyidinga bayithole khona. Inyembezi zengane kethu umsebenzi wazo ukuthi sidlise noma umuntu osuke uzona naye ngabe ubaba wengane ongasayondla ingane ongabuye eduze kwengane uyalandeka ahlale eduze kwengane nonina wayo uma wengane naye owahlukana naye omdingayo ukuthi ahlale kona angasuki othandana naye as we speak naye futhi iyasebenza leyo nto okuthiwa izinyembezi zengane kahle kahle iyidliso elenza abantu ababili abathandana bahlale nje bengahlukani bathi ndawonye yabona nje kube mnandi kube nje uma ungaphandle kweTheku o-1000 rand 100 rand oKorea kodwa yona ibizwa 900 uma ungaphakathi keTheku 900 rand wakho uyafika uzoyilanda e-office mathupha awuchargewa eKorea. So ke ilokho nje okwenza #KingSichaka bese uyafonela kule number uyibone gijima ngezansi khona sise-office zokusiza kungenjalo khona uyena uzokusiza ngqo akutshela ukuthi lokho kusebenza kanjani. Ngikhumbula into eyodwa ngahlala nami egarage hlala nami emgwaqeni angisonyanga mina ngilapha ingane zakwethu ngumethuli nje wenhlelo yonke into nento ezakimi suku nesiloti sayikhokhelwe kufanele usebenzise leyo number suku ilapho ufonele khona bakhulume nawe bakusize ukuthi bakusiza kanjani. Asike nohlelweni ke siza ukuthi namhlanje sidingida siphi isigaxa sabona ma yebo njani kodwa ngiphilile njani nini siyaphila yazi nje mase ningibiza ngobhuti vele ngizwe kunalento ethi ngco ngithi hayi man hayi nginga ubhuti ngempela ngubhuti angasile nisaphike ngiyona ubhuti mina ngoba nina senifuna iyosisi bethu ufuna ama-2K niphi ukuthi ngobhuti okay ubani usisi igama lami uNombuso wakangema eMnambithi. Alright akungithathe mhlawumbe ungibeke eMnambithi mina ngwasemntubatuba lapha kaSomkhela ngazi lutho ngale ndawo ohlala kuyona nokhulele kuyona indawo enjani uMnambithi indawo ngathini indawo emnandi ungakwazi ukuthi uma ufikile nawe uyijabulela ukuhlala khona. Ngihlale khona isikhathi ngathi ngikhulele khona ngifunde khona. Oh yeah. Abantu bakhona bayangazi ingane nje ehloniphayo ngisafunda isikole. Ngazi ngaphuma esikoleni. Ngikashonela abazali ngisamncane bangishiya nobhuti bami abawu2. Bangikhulisa khona ngisasesikoleni banginakekela nje bafane ngathi bayabazali bami. Yeah. Bengenzela yonke into ngazi ngafika ka-matric ngazi ngaphuma esikoleni. So kuthe mekuhamba isikhathi ke sengiphumile esikoleni kusamnandi nje benginakekela abangifunela isikole ngafunda unyaka wokuqala wesibili kwafika isigabeni sokuthi bathatha amakhosikazi bo2 cause vele bese bekhulile bona abadala kunami bathatha amakhosikazi balobola bathe bengaloboli nje kusayintombi ngabona ukuthi mebefika kuzoba nenkinga kwabe benokungigxeka ukuthi ngidla izimali zobhuti abantu babo. How? Usulike umnako wabo manje. Sengiwumnako wabo. Befika nje. Abakafiki. Seyintombi basaqhuba vakashi. Phela vakashi. ngisabasekho abazali lekhaya. Oh yeah. Bayafika nje bakubona ukuthi khona mina and sengisiqedile isikole angasebenzi. Yeah. Ngiyafunda kodwa akukho la ngibamba khona amadlo. Hayi ke ngabona ukuthi hayi mengathiwa bayafika ngizoba nenkinga enkulu nje futhi. Kwafika ukuthi lo oqala ke walotshola wazi wabuya ashada. Zaqala ke ingxushunxushu lento ebengiyibona bona hayi kushuthi bekuyiyona impela. Zaqala inkinga ngabona ukuthi hayi sengizoba nenkinga manje engathi ngeke ngisanakekekela ngalendlela le ekade nginakekela ngayo ubhuti bami. Ngoba manje uyacomplain uma ukuthi uyena ophekile kunesuku lokuthi angiphakele. Hawu. Ngiyayibuza ukuthi yini indaba. Usqueeze ufikile usawumakoti omusha sikoni. Ngibuze mina ukuthi indaba mawukuthi wena uphekile kube nenkinga athi mina wena ugani ingane ngoba usuqedile isikole soke esigabeni sokuthi engabe uyagana manje.
ubhizi ulindele ney'mali zabantu bethu nawe ethola indawo noma uthola umuntu wakho ozokunakekela. Yebana. Hhayi ngithule ngoba phela ngincengile nentoha livuma. Ngabona ukuthi ngizoba nenkinga ngaqala ngazama ukuthi ngenze amakhanda khona ngisafunda. Ngenza amakhanda ukuthi ngikwazi mhlawumbe nokuthi ngibe nemali yokuthi ngigibele ngesikoleni. Ngizigibelise nokuthi ngikhere nokuthi ngiy'nakekele ngithiwa ama-cosmetics. Ngoba manje sengiyayiphiwa imali obhuti babuye banganginiki ngenxa yey'nkulumo. Kanti kuzothi noma sekufika owesibili umakoti hhayi kube wesi-ke lapho. Ngibona ukuthi hhayi ngeke. Kumele ngizame ngenye indlela. Ngazama-ke manje ukuthi ngiphume ngiye edrobheni kanje. Ngiyohlala khona ngifuna abantu engizobaluka. Ngibona ukuthi hhayi kuyazameka kona akufani kodwa ngoba sengikhulile angeneliseki. Ngibona ukuthi hhayi ngizoba nenkinga enkulu la. Nga-decide ukuthi mhlampe uma ngingahamba ngiyozama kwenye indawo ngizama amathuba omsebenzi. Sure. Mengibabikela kobhuti ukuthi ngicabanga ukuhamba ngoba manje sekukanje la ekhaya bathi ngeke ngoba phela usisi wethu omncane ayikho. Ngithi kuyafana mebecomplain abantu benivela ningisizi ngalutho futhi anisho lutho niyathula. Ngiyahlukumezeka niyazi ukuthi abazali asisenabo. Akekho futhi umuntu engidiphendeleke ngaphandle kwenu. Bathi hhayi ayikho leyo nto. Hhayi ngihlale ngibekezeke. Futhi mekufika uba uhafu onyaka ngibona ukuthi hhayi le angisakwazi nje ukuthi ngiyimele. Ngoba manje sengazi ukuthi yimini oyinkinga nje la ekhaya. Bona bonke isho nabo abasanginaka abasayikhulumi nje indaba yami. Kwabona bathe ngephathi manje iy'ngcashazana zabo. Abasanandaba nami abasayikhuluma indaba yami. Ngadicide ukuthi ngiyozama eGoli. Ngoba ngeke ngizwe phela kuthiwa eGoli amathuba maningi omsebenzi futhi imali yakhona ingcono. Ngahamba nakhona ngihamba anginayo option ukuthi ngizofike ngihlaliphi. Kodwa ngoba benginemali encane ngathemba ukuthi ngizoqasha then the following month mhlawumbe ngizobe sengiyitholile imali engcono. Yes. Ngahamba ngaye eGoli. Nakhona kwafike kwanzima kwangazameka ekuze kwacabanga ukuthi ngithathe isinqumo sokuthi ngidayise umzimba. Kahle wena. Lapho ngabona ukuthi hayi kunzima ngempela. Sucabanga ukudayisa ngale nto? Ngiyabona phela ukuthi akuphusheki manje angisekho umuntu engidiphendele yena sengiphumile phela ekhaya ngithi ngidecide ukuthi ngiyiphi. Uyimele manje. Kunzima akho umuntu engimaziyo la yimina. And le mali yamakhanda engiwathola sometimes angitholi umuntu angikwazi nokuthenga nokudla endlini. Ayish. Ngabona ukuthi hayi okungcono angidayisa umzimba. Ngazama-ke kuthe lapha ekuzameni kwami ukudayisa umzimba ngayiqhuba lento le ngabona ukuthi akusiyona into yami ngoba phela mina ngikhule nabazali abakholwayo. Ngiwumntwana ohloniphayo isho endaweni kuyazi ukuthi ngiyahlonipha nje ngumntwana okhule phansi kwesandla sabazali abakholwayo. Nobhuti bami bengenza lento nje ngabona ukuthi ngaba inkinga enkulu. But-ke ngoba isimo besingiphoqa ngaqhubeka nawo. Ngithe kusanjalo nje ngisadayisa kanjalo umzimba ngahlangana nobhuti khona la ekudayiseni umzimba. Wathi yini yenza ukuthi ngidayise umzimba ngoba lento engiyenza hayi ngifanele. Ngamchazela-ke ngathi hayi izimo zempilo nemindeni uyazi ukuthi imindeni nemindeni iney'nkinga. Yes. Wathi neyazi angakwazi ukuthi angisize mhlampe ngikwazi ukuthi ngisimamise ibhizinisi lami. Njani? Ngithi mina kanjani? Ngitshela ukuthi mhlawumbe uzonginika imali kanje mhlawumbe ngikwazi ukuphusha. Wathi angimnikeze inamba yami uzongifonela sikwazi ukuthi sikhulume ukuthi uzongisiza kanjani. Hhayi angafoni nje mhlawumbe almost 5 days ngilokhu ngilindile ukuthi uyafona ngize ngithole umngani khona le ndaweni. Hhayi sizwane lo mngani lo uthanda ukugroova lezi zinto engingazazi le ekhaya indaba zokugroova uhamba ubumnandi yonke le. Yes. But-ke ngoba umngani unokuthi uyangisiza uma ngingenakho ukudla endlini angiphi ukudla angibooste nje lapho nalapha ya. Hhayi nganamathela kulo mngani sazwana-ke sihambe naye ubumnandi-ke sibuye siphinde sithole imali khona lapho. Ngayiphusha le nto ngayiphusha kodwa enhlizweni yami ngiyasho ukuthi hayi akusiyona into engiyidalelwe le akusiyona into engikhule ngayo akusiyona eyami. Kwathi ngelinye ilanga-ke siphumile-ke sihambile indaba zobumnandi angihlanganise abangani bamuntu wakhe naye-ke shuthi useyangihlanganisa nami shuthi uzokufunela wami ngoba anginamuntu phela ngithi ngiyafika la eGoli. Hhayi sihlale-ke njalo siphuma sonke. Afone-ke lo muntu wayethe uzongisiza emva kwey'nsuku eziwu-5 lezo ukuthi ethe uzongifonela kwazi ukungisiza. Yes. Wathi mese esefona wathi kunomuntu azongihlanganisa naye noma kunomuntu azongisa kuyena. Yes. Okuyena ozokwazi ukuthi angisize ngikwazi ukusimamisa ibhizinisi lami. Ngimbuze mina ukuthi hayi umuntu okanjani lo wenza lokho yini umashonisa noma mhlampe unikezana ngemali wathi hey
sizohlangana endaweni ethile le sasihlanganele khona le ngakufica khona before sikwazi ukuxoxa ukuthi umuntu onjani kuwena ukuthi uyavuma yini bese ngiyakuhambisa eish yeah Mese-ke siyahlangana-ke ngalelo langa elisethile ukuthi sihlangane mengifika angitshela ukuthi kunenyanga ethile azongisa kuyona habe mina mengifika kule nyanga ngizolalela into ayishoyo yeah kodwa nje unesiqiniseko sokuthi mase ngifikile impilo ngeke ngizobona ifane umehluko izoshintsha impilo yami futhi isho nalabo abangaziyo bazoze babe nomona nami ukuthi ngenzeka oh kanje. yeah Hayi ngivume ngoba phela manje ngiyabona vele ukuthi akuphusheki ngeke futhi ngiphile ukuthi ngidayisa umzimba nokuthi ngile ngihamba izimo ake ngikwazi ukuthi ngiyimele ngiprovele nalabo bami ukuthi hayi ngiyakwazi ukuyimela le ngikhona babona ukuthi ngizamile hayi ngoba bengifuna imali yabo kodwa nami ngikwaze ukuyizamela ngafika le ngifuna ngendlela yakho yes Mengabe sengihambisile-ke kulo muntu lo mengifika hayi impela inyanga le nyanga nayo yangithwalisa kanzima kakhulu-ke iyona eyenzi ngabona ukuthi impilo hayi inzima ngempela cause nayo binezinto ebifuna sizenze nayo njani-ke okokuqala nje ngifikile okokuqala yathi ukuze ngikwazi ukusizakala kuzodingakala uketshezi lwami lwangaphansi hayi ngibona ukuthi hayi ngathi le inzima kakhulu kodwa ngoba manje vele angina option oh yeah angibona ukuthi-ke lizodingeka kanjani ngibuze mina ukuthi sizokwenza kanjani ukuthi uthole wathi kuzomele silale nayo inyanga le hayi inyanga zayide kasheni angifuna ukungayi kuzoba nzima wathi yabo njengoba usufikela awusenawo option it's either uyavuma noma uzoba nenkinga okay it's fine-ke ngivume ngitshela ukuthi kuzoba yilolo suku kuphela once off sikwenzeke lokho kokuqala-ke naso siqedile athi uselithathile ngiyibuza ukuthi kanjani ngoba ayikho phela into engiyibonile yenza noma eyikhipha it's okay it's fine athi angiphinde ngibuye the following week ngiphinde nakhona futhi enze wabe seyangichazela-ke the following week ukuthi sizokwenza 5 weeks le nto le I mean amasonto awu-5 kodwa usuku 1 hayi ngibona ukuthi ngoba vele sengiqalile angisale sengenza ngoba ngiyayidinga le nto le sengiqalile vele angisenayo indlela engingenza ngasekho ukubuyela emuva okay vele sengikwenzile kabili sekushoda sekushoda kancane laleka u3 sulaleka u2 ngivume-ke siyenze yonke lento siyenze kanti cha hayi akuphelile uzothi-ke mase sesiwenzile-ke lokho oku-5 naye athi kuzodingeka ukuthi ngithole isidoda somuntu wesilisa futhi omunye akusise yena engithi bedinga uketshezi lami lo lathatha ngale ndlela engingayazi manje sekudingekala ukuthi ngithole uketshezi lomuntu wesilisa ake ngiyeza ngiyayibuza ukuthi ngoba nginamuntu nje sengizomthatha phike-ke and ngizokwenza kanjani yabo ngaba confused ngaqala ukuthi yabo into esengiyenzile mase ngiyilandela istress eside engingasazi ukuthi ngizosenza njani and kuthiwe mengiyeka futhi senginenkinga so kumele ngiqhubeke anginamuntu akho umuntu engimaziyo futhi anginamuntu angatholi boyfriend le khona ngoba ngiyayifikela futhi ngizophanda angizeli ukuzofuna i-boyfriend hayi ngabona ukuthi hayi kuzomele ngiqhamuke neqhinga engaqhamuka nalo ngoba besijwayele ukuphuma engithi nomngane ngiphuma nabangani ba-boyfriend yakhe nami-ke ngibe khona layo hayi sithi mesihleli ngabona ukuthi ngineqhinga ukuthi ngisajuse bani i-boyfriend kamngane ngoba iyona phela ebingazi engithi la eduza nje khona la eduze uyena futhi esijwayele ukuthi sixhumane naye laba abangani bayo basuke bengeke because mengifike kamngani kuyenzeka ukuthi ngifice futhi umngani uyangithemba ngibuke wangithemba vele ngumuntu othembekile nami ngibona uthembekile ukuthi ungasejusa umuntu othembekile vele naye ubuke wangithemba nganenkinga isha ngashiya nje endlini mhlawumbe athi uye ey'tolo siyihlalela uyazi uzofika uyangithemba nomuntu wakhe futhi uyamthemba hayi yeah lafika-ke lolo suku ngamsejusa-ke sasagcina silalile-ke ngoba vele sasesiphuzile ngithi sasiyihlalele nje siphuze senze zonke izinto sathi mase sesilalile ngabona ukuthi hayi ulele uzimekile cause engithi ngumuntu osebenza ngezinto ze-beauty la esaluni amakhanda khona ibhodlela elingaka lokufaka upowder wenzipho ilona-ke ngalisebenzisa ukuthi ngicollecte lolu ketshezi oluphume kuyena kumina ngalifaka-ke ngalivana ngifaka esikhwameni saqhubeka sahlala engathi akwenzakala ngalithi wathi noma ebuye umngani saqhubeka sahlala engathi ayikho into eyenzakalile phakathi kwethu so-ke kwafika usuku lokuthi ngilihambise-ke manje lolu ketshezi ngafika nalo kwinyanga le ngamnikeza ngathi ilona-ke lo
Angazi ukuthi walisebenzisa nhlobo because ayikho into anginikeza yona wathatha uketshezi nje Phela nje. kuphela wathi-ke ngizobona imiphumela emva. Ngabuza mina ukuthi akukho ozonginika kona okuyikona phela okuzokwenza ukuthi ibhizinisi lami. Yebo. Wathi cha njengoba sengiphethe lo ketshezi lele ngithe buya nalo umsebenzi ufana ukuthi usuphethiwe. Ngihambe-ke ngihlale ngilinde-ke phela ngifuna ukubona ukuthi kwenzakalayo. Akuphelanga ayisho isonto ngifuna ama-client aseza ngamaningi aseza nga-5. Ho. Yabo nje aseyayifikela manje ngiyabona ukuthi okay futhi uyenzile into ayenzile. Ongangokuba ibhizinisi lakhula ngaze ngavula i-beauty spa yabo lekumasaja abantu because vele imali siyayizela abantu bayafika ama-client ayabizana ngisho nalaba basey'khundleni ey'phezulu sebefika la kumina ngavula nje indawo yami. Kwathi ngelinye ilanga wafika umngani ngiyambuka ukuthi ukhathazekile. Ngiyayibuza ukuthi yini mngani kwenze njani? Angiyitsheli ukuthi khona inkinga esikhona. Wangixoxela isitori sakhe ukuthi umuntu wakhe sekuke kuphele nesonto ingavuki into yakhe. Awuthi mina hawu kudala bekwekwenzeke yini mhlawumbe before. Athi yena ayi cha kuyaqala. Ngibona ukuthi hey kushuthi mina osedalile lezi inkinga ngibe buhlungu ngiyisole futhi ukuthi hawu Nkosi yami kushuthi sengimoshile umngani wami kade kuyena ungisizayo ngifika le goli bese ngidalela inkinga kodwa futhi ngibuye ngithi hayi kushuthi akukona. Asixoxe-ke isitori sakhe ukuthi kubuye ngavuki kodwa mekuthe yavuka ngalelo langa kuyophela isho 4 hours benza 4 aye 4 hours bemi kwanje bemi nje ku1 round 4 hours. Hayi ngisho imuva nje asikhathi side kanje ngibabaze ngithi hayi ngeke mngani uyakwazi ukusurvive kuleyo nto leyo 4 hours usuke sowukwesiphi usuke unjani nje athi ayikho into engizayenza ngoba usuke umbona ukuthi yabo ukuthi siyaye kuba nenkinga kodwa methi ayivuka mase ithe yavuka kuphela 4 hours senze round kulala amawashi ngiyakutshela hayi ngibona ukuthi hayi ngidala inkinga ke la and ngiyambona ukuthi ukhathazekile ubhlungu futhi ngiyayibona lento ukuthi ibhlungu akekho phela umuntu ongabe u1 round wa 4 hours yabo and angazi ke manje sengizomsiza kanjani futhi angazi ukuthi ngizoma-advise ngithini kuyena ngoba ngiyazi ukuthi imina imbangela yayo yonke lento le angeke ngikwazi ukumtshela ukuthi yimina owenze yonke lento le mana-ke kulo 4 hours akhuluma ngawo ukuthi uyenzeka kuwena ibhizinisi kwenzeka kanjani kukhona into okuyibona ukuthi mawuyilinka ubone lento iyahlangana yabo mengithatha ngihlanganisa ukuthi kuno 4 hours kunesikhathi le kuye kube normal kube nesikhathi engibona ukuthi hayi cha imali yayizela futhi kuza abantu abakhokhayo ngempela kusheshe ngibona ukuthi imali engiyenze ngalolu suku iningi kakhulu ayifani nezinye izinsuku kuphinde kubuye kuhambe normal kuphinde futhi ngesinye isikhathi ngibona ukuthi hayi ibhizinisi la ngala ke beauty spa ibhizinisi la esaluni kuhamba kahle nje imali iyangena futhi kuyashesha ingena ngendlela engajwayelekile kodwa ngangifikele emqondweni nami ukuthi hayi kusuke kukanje hambe isikhathi ngibona ukuthi hayi ngeke mesho kanje okungenzeka ukuthi lento engayihambisa la isebenza kanje mawukuthi kuvukile ngalelo 4 hours ila mina engithola khona ama-client amaningi mawukuthi akuhambe kuba normal la kuba normal hayi ngaqala ngayisola-ke manje okungangokuba ngiyayisola nje namanje mengicabanga lento inhliziyo yami iba buhlungu ngoba ngazi ngizomsiza kanjani ngoba ngeke ngikwazi ukumtshela akulula ukuthi uyakwethemba lo muntu wakuthemba from start ufike egoli ngifike egoli wangisiza gumuliyana nogumulela indoda yakhe ngenxa yemali siqinisiwe mekuthiwa imali impande yesonto ngoba ngicabanganga ukuthi kuzomnika inkinga futhi akuzange kufika nokuthi mengabe uyangibamba kuyothi kodwa ngacabanga ukuthi ngidinga imali vele lento sengiyiqalile ngayicabangela mina kahle ngaba selfish so now njengoba kanje uke wakhuluma naye lo wesilisa nje nixoxa phela niyazana ningaqokini ngeke ngazama ukukhuluma naye washo ukuthi yabo ngoba kwakuyi once off akayingeni indaba yami futhi ngizothini kuyena angazi ukuthi mekuthiwa ngiyamchazela ngizomchazela ngithini because kwayena uzongizonda phela mengimtshela ukuthi khona wenzakala and kushuthi phela ngimsebenzisile angafa nokufa mengingamtshela leyo nto inyanga nayo ithule inyanga ngangazama ukuthi ngisamtholeni efonini ngase ngiyabuza kwabangakhona ngathi ngithola lo bhuti lo wayengixhumanise naye wathi sekunesikhathi amgcina okungenzeka ukuthi akasekho ishe endaweni because akasamazi wakwathi uyamfuna wathola ukuthi akamtholi la emthole khona eqaleni which is ngenzeka ukuthi akasekho iyaphela ingane yabantu 4 hours la u4 hours angazi ngenze njani
Angazi nokuthi ngingamsiza kanjani futhi angazi ngingamtshela kanjani. Kodwa ngiyafisa ukumsiza. So yonke lento esiyenzeke la obhuti bakho ekhaya ibasiza ngani? Khona la basizakala khona mhlawumbe balibona ushintshe empilweni yakho. Kuthini ukuxhumana kwakho nabo since that day? Mina selokhu bagcina ukukhuluma nami ngisho ngithi ayikuhamba kahle namabhizinisi. Bathi uma bengibuza ukuthi ngenze kanjani ngathi ngithatha ibele yasesaluni yakhuphuka ezinazi ukuthi eGoli imali iningi. Kukhokhwa kakhulu akufani nase-KZN. Eish. So bona bazi lokho nje ukuthi hayi ngibooste ngalento but indlela ekwenzaka ngayo babona indlela esengikhuphuke ngayo. Aba-understand. Khona ubhuti wami-ke nomunye obejwayele ukungifonela. Uthi ene pho uma ukuthi amabhizinisi akho ahamba kahle angaka yini ungabuye ekhaya-ke ukuzosibheka-ke ngoba vele awusasweli lutho. Ngiyamtshela ukuthi ngiyofika ngelinye ilanga ngoba ngibhizi. Akulula nabo ukuthi ngibatshele ukuthi sengiyifake enkingeni engakanani. Kahle kahle angisenayo isolution ngoba inyanga ayisekho phela manje. Eish. So wena nje njengamanje uthi konke kwakho kuhamba kahle, inkinga iyona nje ukuthi umngani wakho akalali. Akalali and uyabona ususehla nasemzimbeni. Ngoba phela u4 hours nangosuku ungalala uvuke sowehlile emzimbeni. 4 hours awuyona indaba okudlala. Hey. Hayi awusoli kodwa ukuthi lo mbhema asayedwa kunezilwane phakathi lento ngeke phela u4 hours qoqobela into eyodwa nje. Kuyenzeka phela ukuthi lolu ketsheza lithathi lona lisebenza mhlawumbe uthuma izilwane naye lo owenza lo 4 hours angiboni ukuthi usuke sawuyena sasesimeni sakhe. Manje angazi ukuthi ngamsiza kanjani umngani. Ngikhathazeke ngaye ngoba ungithande engakazi wangisiza. Wabe ngaseli lutho nje ekhona. Asibonga kakhulu sisudaba lakho sesilizwile siyathemba ukuthi nabantu bayabuka futhi khona abangaphafa okuyimbono nathi siwazi ukuthi ikhona into esingakusiza ngoba uyasho namanje into umacapho nakusala usole imali noma ubani ofuna ukusiza ungamkhokhela cash imali yakhe. Ngidinga usizo ngifuna ukusiza nje umngani wami aphume kulento asengene kuyona ngoba uyaphela shame emzimbeni. Uyaphela uyabona sinasemoyeni akasekho mina akasahambisha ubumnandi sehlezi nje into ekhathazekile. Asibonga kakhulu. Alright, babukele Black Life TV niyalizuzwako udaba la siselixoxa lunjengoba lunjalo thina esikwenzayo ukulanda abantu sibalethela bezoxoxa izinto zabo thina ke asazilutho asazi ukuthi wena ngabe uthini ngoba yena uma capha nakusale yonke into ikhona kodwa umngani wakhe uyaphela u4 hours asihamba kwamanje sithi qhu masibuya nesiqephe esilandela sibone ukuthi osilandelana ozayo usixoxelana igama lami King Sichaka ngaluqa sale kahle. Is the Black Life TV